Asikubingelele sikwamukele kule channel ehamba phambili izindaba zikaBhoqo. Mengabe umusha siyacela uciphize usubscribe button, uciphize nebell khona uzobona wonke amavidiyo amasha esiwafakayo kule channel. Nazi indaba esiyiphethe lezi zithi uzalo selizodlala Monday to Friday ngo-8 PM masekuthi ke iGeneration D Legacy idlale ngo-past 8. Lokhu kwenzeka nje ngoba ke uzalo ilona ke olunabalandeli abaningi, abantu bathanda ke ukubukela uzalo kakhulu kunezinye izinhlelo mabona kude, ingakho ke kanjani sezodlala ngeprime time. Sizihalala kuzalo. Umbuzo sinawo ke sicela ukuthi usiphendule ngawo i-comment section. Ingabe ke uhappy ngesinqumo sa-SABC ukuthi ke sishintshe sithathe lo mdlalo uzalo sube ngo-8 sususe lapha ku-past 8. Uzokhumbula ukuthi abantu yobe sebezela mangabe sekushayeleza ikhathi zo-past 8. Okumuntu njengamanje sezokwazi ukusabuka uzalo ngo-8 o'clock eyikhululekele njalo njalo. Sizokhupha kakhulu ke isibalo sababukeli bozalo ku-SABC1 Mzansi for sure. Wayethi uzalo Blood is Forever luzoshuba, kusazoshuba kakhulu, kusazoba manzi phansi. Siyabona ke igamegame ezenzakalayo since uKazimulo abophisa unkunzi, izinto zimbheke kanje uKazimulo itshe limi ngothi kababa zimshubele uKazimulo. Asazi ukuthi ngempela ke iyogcina iligobile nophondo inkamalanga ihamba iyokhipha unkunzi ejele njengoba nje yambophisa. Asazi namantaliyana afikile agalelekile, uyabona nje ukuthi kushubile ngempela kuzalo. Alright, Monday mhla 27 July kuyaqala ke lokho uzalo ngo-8 o'clock ku-SABC1 Mzansi for sure.